asimelo ukumkhonza. Nikhona bazalwane? Isimo sihambisana nawe, isimo mhlamba sihambisane nawe, kodwa umelo ukumkhonza. Ungayirobhi ekumkhonzeni. Ungayiroba kwezinye izinto precious, kodwa when it's come to ukuthi ukhonze uNkulunkulu, umkhonze ngempela. Kubuhlungu ukuthi uzokhonza uNkulunkulu kodwa ubuyele ekhaya uze ukuthi cha ngimkhonza. Ngoba liyakutshela ngaphakathi lakho ukuthi ngempela engathi ngimkhonza. Kodwa ngizoqinisekisa ukuthi make sure ukuthi awuyirobhi ekhonzeni uNkulunkulu. Ake siyene ezweni lenkosi bazalwane. Nginomlayezo nje bazalwane umfishane kakhulu ngwakamasango sibongo bazalwane ngiyakholwa ngisindile. That is chapter 1 verse 12. Lifundeka khona ngale ndlela. Kepha bonke Jesus. Kepha bonke bazalwane. Oh hallelujah. Bonke abantu. Umjuda, umGreki, Jesus. Yes. Abamamukela. Wabapha amandla okuba babe ngabantwana bakaNkulunkulu labo abakholwa egameni lakhe. Ngicela uphinde mfundisi bazalwane, ngiyacela sizwe nje lokho kokugcina bazalwane, sizwe lokho kokugcina bese siyahlukana bonke abanjani ba. Kepha bonke abamamukelayo. Jesus. Abamamukelayo. Yes, uyamukela umfundisi. Once wamamukela nje nansi gift oyitholayo bazalwane. Nayo ke khuluma ngegift. Oh Jesus. Wabapha uyaphiwa amandla bazalwane okuba babe ngabantwana bakaNkulunkulu. Okusho ukuthi ukuba ngumntwana kaNkulunkulu ngamandla. Yes. Kunamandla. Ikhona bazalwane. Ukuba nje ngumntwana kaNkulunkulu kukodwa
ungamandla. Siyabonga worshiping team. Yazi le worshiping team bazalwane. Njalo mangadibana nayiso ngibhekela kamnandi. Bazalwane bashayele emzana. Hayi mangani bathola nje beso bazalwane. Eish. Bangenza lento engisuke ngiyifuna bazalwane. Hallelujah. Hallelujah. Siyambonga uNkulunkulu bazalwane ngani. Nenza exactly lento uNkulunkulu ayifunayo. Oh yes. Hallelujah. Bonke bazalwane ngizosho lokho ekseni. Bonke abamamukelayo wabapha amandla okuba bebe ngabantwana bakaNkulunkulu. Ukuthi bazalwane njengoba sihamba siphile emhlabeni sikholwa sisindisiwe saveza leli lobuntwana kaNkulunkulu isuke sesivezela abantu amandla. Uma lithi wabapha amandla bazalwane ngeke ngabuka umbuso esikuwona la emhlabeni ukuthi abantu abanepower kakhulu lapha emhlabeni ngokombuso nje ilaba wabizwa ngokuthi bangabantwana baba. Bese kuba khona ke bazalwane abantwana nyabaza abantwana kwaZulu nje kunabantwana abasekhosini bakaZulu. Laba bantwana bazalwane they've got the power kuzo zonke izinto ngenxa ukuthi they use that authority to be umntwana. Yes, amen. Oh yes. Besithi maseyixaka izinto mayisekhuluma undunankulu wakaZulu Shenge bese yaqala yazisho ukuthi mina ngingumntwana kaphinda ngene. Yeah, amen. Manje wathi ngingumntwana kaphinda ngene noma ubani besefuna ukubekiswa ngaphezulu kwakhe uzosaba ahloniphe uphinda ngene. Abazalwane inkomo. Uma uzwe lithini inkosi yethu yakhothamayo mayisho ithi ngingumntwana wakaZulu bese yabasho ngokulandelana kwabo kuze kuyofika kuShaka. Owazi igalelo likaShaka uvela ehlehla shone phansi atatazela because usebenzisa igunya lokuthi ungumntwana. Sikasafunda esikoleni safunda nabanye abantwana bakaZulu. Laba bantwana laba abanye babo bebegadwa. Kufika imoto ifika imlethe mayisebuyela emuva iphinde izomlanda because ba protecta ubuntwana. Ubuntwana ba protect. Ba protect ubuntwana busemncane because lobu buntwana buyazi ukuthi bunamandla basebukhulile. Ikhona bazalwane. Amen. Uma bemprotecta bamprotectela ukuthi bayazi ukuthi uyena umele edlula umhlaba. So laba bantwana ngisho benzani ngisho bekhulumani bayezwakala ngoba kukhuluma abantwana. Amen. Bazalwane likhona. Kangakanani mawumfwana kaNkulunkulu. Kunezinye zezinto sisiphalisa omele okanye amanye ama-ofisi okumele basifika bona akhothamela ukuthi kufike umntwana kaNkulunkulu. Yes, amen. Kulapho khona ongamele khona siprocess siblockwe khona ngenxa yokuthi thina singabantwana. Amen. Bazalwane ngizonikhumbuza umbuso enikuwo. Umbuso enikuwo unamandla ngendlela eyisimanga. Yes. Lo mbuso enihamba nawo unamandla obreaka everything. Yes. That's why noma bethiwa uhlushwa imoya iyahlasela ekhaya. Wokusukume nje usukume ngegunya lokuba ngumntwana. Yeah. Likhona bazalwane. Eligunya lobuntwana
ngingalisebenzisa endaweni errong bazalwane. Leli gunya leli lisebenza kuyo yonke into noma ngabe kuthiwa imiphi imibuso ekhona. Leli gunya linamandla. Yes, amen. Thank you, Jesus. Ma isimo sesisibi kakhulu kwifamily ukhona wena ake usebenzise that authority. Yes, amen. Ukuthi ngumntwana kaNkulunkulu akwazi ukuba nje ukhona. Ma ibandla ulibona ukuthi khona izinto esengasasenzi kahle, phakama wena njengomntwana kaNkulunkulu uthi lokho angikufuni njengomntwana kaNkulunkulu. Bazalwane, umbuso usezandleni zethu njengabantwana. Amen. Nikhona bazalwane, asingayirobhi ngombuso singabantwana. Abazalwane, Amen. niyangizwa kodwa bazalwane, asingayirobhi ngombuso singabantwana. Kunezinto bazalwane kwelika moya ade ngibuka nje bazalwane ukuthi kwele mimoya thina kahle kahle sinakho konke. Yes. Angazi noma ibandla lizongizwa. Bazalwane, kwele mimoya thina sinakho konke. Yabona makuthiwa ama devil worshippers bazalwane ngengweze testify ukuthi bebekwazi ukungena ngembobo kaKhiya. Haleluya. Beyisho lento yabo benze ini kangakanani abantwana. Oh yes, amen. Kangakanani abantwana. Kangakanani abantwana. Amen. Thina bazalwane silaba abakwazi ukungena ngaphakathi kuvaliwe. Oh yes, amen. Singene kwele mimoya silanda abantwana bethu, silanda umphakathi wethu, silanda ama-families wethu because of sinegunya lobuntwana. Yes, Igunya lobuntwana alisenzi sitatazele sesabe, siba nesibindi mama umdluli ngenxa yegunya. amen. No. Wabazalwane, kuneyindawo eyidinga thina eyishoti ngathi. Yes, Azenzi kahle because abantwana bekho lapho. yeah. That's why lithi iBhayibheli thina susawoti wezwe. Yeah. Usawoti okunonga ukudla kube mnandi. Ususawoti lokho kudla kuyadumala. Yeah. Ukuthi kuneyindawo nje eyidumu eyingena test ngenxa ukuthi kushode thina. Yes, amen. Kuneyikole eyithwele kanzima inkinga mfundisi ubheka ukho kuzo. Amen. Hey, Jesus. Yeah. Lapho uNkulunkulu asisa khona usisela khona ukuthi thina siyobusa ngenxa ukuthi singabantwana abazalwane bakaNkulunkulu. Lento yobuntwana bazalwane yona engathi ngamandla. Amen. Ingamandla lento yobuntwana. Lento yobuntwana yenza ukuthi noma ukubona kungekho kodwa ukubona kukhona. Yes, amen. Uyakwazi ukuthatha ibhizinisi lakho ngobuntwana ulenze libe likhulu ngenxa ukuthi ungumntwana. Yes, amen. Ubuntwana akubulimit indawo. Oh yes. If you limit yourself usukhohlwa ukuthi wena ungubani. Yeah. Ubuntwana bazalwane kudlala yonke irole ongafuna ukuyidlala. Yes, amen. Ngenxa ukuthi wena ungumntwana kaNkulunkulu. Yes, amen. Enzokukhumbuza abazalwane bandleni ukuthi bonke abamamukelayo
ngakaze bamamukela ngoba vele sometimes awuqondi ngenxa ukuthi awumamukela Yes. kodwa mhla wamamukela mhla wamamukela kunama-meeting okuyodingakala wena kuthiwa awukazi ukuhamba ungaphawulile babukosi sesicela izwi lakho lokugcina because of umntwana wamamukela wawusuthola this power. Basibazalwane uthe uNkulunkulu engibonela le message ngabuka indlela esinamandla ngayo. Yes. Ukubone umfana omncane uthola ukuthi usenga inkomo bazalwane uyibophile uyasenga ubisi. Nayibona ukuthi inkomo ingakanani. And inkomo ndewe enkulu ngakhona uthola ukuthi nje ufana nje maybe una 11 years 12 years uyabona lo mfana lo le nkomo lena ingamenza something. Yeah. If mangathiwa iyanqaba. Nikhona bazalwane. Mangathiwa le nkomo lena iyanqaba lo mfana lo ukuthi ayisele. Kukhulu engamenza because inkomo inamandla. But ngenxa ukuthi inkomo ayiqondi ukuthi inamandla. Iyathoba. Isele. Inoma ubani. Nawo gogo yagogo ngempela ungaka nje gogo ungayisele ngendlela yakho kodwa mhla inkomo yambulelwa ngamandla ayo mhla yambulekelwa amandla ayo ukujona isikhonda kangakanani akekho umjona yedwa ongamelana nawo la awusikhona bazalwane. So ilokho ibandla liyikho ibandla litakazeliswa inoma yini because aliwazi amandla. Yes. Asiwazi amandla ethu bazalwane sinawo sasambulekelwa amandla ethu. Uyabona ukuthi ngishikhathana le ndawo incane kunawo. Bayayisengela nje kithi. Konke bayayisengela isinomi kanjani. Wow! Gogo! Mhlaba ufuna ubuko! Because usakuvukile ukuthi ningubani. Sakuvukile ukuthi ningubani. Sakuvukile ukuthi ningubani. Kodwa ngizokukhumbuza umphathi wakhe emsebenzini ukuthi mina ngingubani. Ukuthi njalo mina ngingubani. Ngimntwana. Now 14 years bazalwane xoxele story nje kancane ngiseno 14 years kwangena ikhona bazalwane batshela uBishop Dlamini ukuthi indlu iyasha and lapho esikhona sikude sasembazwane imbazwane neRichards Bay bazalwane ukhalelene kakhulu kwangena ikhona kwathiwa indlu iyasha bazalwane ufuna ukukhombisa ukuthi sinamandla kangaka. uDlamini wakhuleka esemotweni wathi uNkulunkulu usuzwela mina impahla yami ayingashi kodwa indlu ingashi. Ngiyazwa bazalwane wathi impahla yami ephakathi ngifuna ukuyithola ingashiki ngoba bethiwa indlu ibonakala iyashi. Abantu abawubona umlilo kodwa umlilo ungabi na power enkonzana. Bazalwane saha
ngento engekho. Umlilo sengustopile sahamba sathi masifika endlini. Kwabonakala umlilo ubuphuma la. Abazalwane bekhona. Obuphuma kodwa impahla phakathi ayikazishi. Because of sine power. Abazalwane sine power thina. Akuvuki ubukomo kithi. Sine power abazalwane. Sine power, sine power. Sine power. Yokumisa Satan angadali ngomndeni wethu. Sine power. Yokumisa yonke into erunayo. Sine power thina. We've got power. Sine power bafana ngoba sine power. Uzokhumbuza amandla akho. Babazolana abanye bakude ngokwempilo. Inkinga bakhohlwa ukuthi bangoba. uNkulunkulu usaswela kangaka kodwa sinamandla. Abezwe bazenzela umathanda thina sinalutho akukwazi uthena bonke abangobukelayo wamaphamandla. Let us experience this power. Let us experience this power, bazalwane. Let us experience this power. Even ama-application ethu izinto esiyi-aplayelayo. Let us experience the power. Uma ningawaveza amandla kusilona. Ilona amandla. Ama-result evangeli amandla. Ama-result evangeli amandla. Wathi la ngabanamandla wazi ukuthi awulamukelanga.